Ake ngithathelele ithuba ke ngitshele bonke laba abazonda uZuma ukuthi bayiziphukuphuku bayimgodoyi baziphusha bazilima bazinhlanya bayimsangano azikho nje izilima ezifana nabantu abayi-ANC nje obasikhuluma nje abantu abayi-ANC nabantu abayi-EFF nabantu abayi-DA kanye nabantu abayi-IFP abahlezi begxeka uZuma bezonda uZuma. Ake nginibize nje nonke ngezinja ngemgodoyi ngeyiphukuphuku ngezilima futhi nizinkonkoni nje kahle kahle ningongqingili. Why ngisho njalo na? Isizathu nasi. Before i-EFF ingene ePhalamende akekho umuntu owake wazonda uZuma eSouth Africa. Wonke umuntu eSouth Africa wayemthanda uZuma, ngisho umuntu owayengelona iqembu elilodwa kanye noZuma kodwa wayemthanda uZuma. uZuma wayethandwa yiwo wonke amaqembu eSouth Africa before i-EFF ingene ePhalamende. Iyodwa inhlangano eyayizonda uZuma eSouth Africa ingakabiki i-EFF, i-DA eyayizonda uZuma. i-DA ne-Freedom Front Plus izona nhlangano lezo ezayizonda uZuma kuphela. Zonke inhlangano zabantu abamnyama, bonke abantu abamnyama eSouth Africa babemthanda uZuma. Wena i-EFF into eyadala ukuthi uZuma mayiqala i-MK Party ngikushiye phansi ngangikade ngikulandela ngoba okokuqala nje into eyangenza ukuthi ukulandela ukuthi ngangingenayo i-choice ngoba i-ANC yayisingihlanzisa. Ngase ngichuza wena ngoba ngangingenayo i-choice. Ngikuchuza ngikwazi ukuthi uyisitha somuntu omnyama othanda uZuma eSouth Africa. Wena EFF ngokungafihliwe uyisitha sikaZuma wena. Lokho wakwenza in public ubukwa yizwe lonke, even ngisho overseas uyaziwa EFF ukuthi uyisitha esikhulukazi sikaZuma. Wena EFF wena owagubhela umgodi, owagubhela uZuma umgodi wengcwaba ephila. Wena EFF wena owathatha uZuma wamfaka emgodini wengcwaba wamngcwaba wamgqiba ephila. Njengamanje uZuma yonke leminyaka seloku wena EFF wamfaka emgodini uZuma. Uzama ukuphuma uyatabalasa uzama ukuphuma. Wena EFF wathatha uZuma wamfaka emgodini ojule kakhulu. Kunzima ukuphuma kulomgodi wamfaka kuwo. Before wena EFF ube khona eSouth Africa akekho umuntu owayezonda uZuma. Okokuqala nje into eyenza ukuthi uZuma azondwe wena EFF. Bonke opresident babakhelwa izindlu ngama-million. Awukazi ube nenkinga nalokho. oThabo Mbeki bakhelwa izindlu ngo-90 million. Awukazi ubuzo ukuthi uthathwephi lo 90 million. Why upresident akhelwa indle ebiza kangaka 90 million wonke? E-Eastern Cape kunama-pothole emgodi endleleni. Abantu behlala emkhukhwini, abantu bengenama bridge beneyinkinga, abantu bemuka nemfula kodwa uLokhuza uThabo Mbeki wakhela umuzi ka-90 million. oMandela bakhela imizi yo-75 million. Kodwa awukazi akekho wake waba nenkinga nalokho. uZuma wathi ezakhela umuzi wakubo nefamily yakhe ngemali yabo. Kwasuka i-state sathi hayibo phela kuumthetho ukuthi umuzi kapresident awube ne-security features. Bagxuma bahlala bafaka imali engaphezulu ka-50 million. uZuma wayevele plan ukwakha umuzi wakhe ngoba kwaZuma nje vele bayizigwili ngoba bebenamabhizinisi ngisho overseas. Babevele be-afford ukuzakhela umuzi ka-200 million. Kwasuka laba bathi bazo-eda plus or minus 60 million ukuthi ku-edwe i-security features ngoba umuzi kapresident.
nangempela kwavunyelwana ba-eda i-security features ukuze kuphume lowa 260 million okuthiwa kwakhiwa ngawo umuzi kaZuma. 260 million u200 million owefamily kaZuma ababeplanile vele ukuzakhela ikhaya lakwaZuma ngeimali zabo zamabhizinisi. Wena EFF waba nomona wamnemba uZuma, wamnemba ummatanisa namaGupta kube ngathi amaGupta afika nomsholozi eSouth Africa. Nasifihlela wathengwa abelungu wena EFF. Nathi akwenziwe icover up kufihlwe ukuthi amaGupta kahle kahle afika noMandela eSouth Africa. Waba abangani uMandela namaGupta. Wathi mayeshona uMandela uThabo Mbeki waqhubeka la kugcina khona uMandela waba ama-friends with the Guptas. uZuma ufika nje akaseyona ifriend namaGupta. uZuma ufika vela amaGupta anepower eSouth Africa. uZuma efika nje ufika vele ase uncontrollable ngoba afa koMandela amaGupta. uZuma akasenawo amandla okuwa withdrawa ngoba uwathola efieldini uZuma amaGupta. Wayengesena choice kwase kumele aphile nawo ukuze ezowancencela ukuthi akhanda amathuba omsebenzi ngoba ayivimbanisile ngamabhizinisi. Kufuneke upresident asondele kuwo ukuze kuzwane ngokuthi alethwa kanjani amathuba omsebenzi kwi-South African community. Okuyinto eyaphumelela futhi abantu babe baningi besebenza kusenamaGupta eSouth Africa. Kodwa wena EFF ngomona nenhliziyo embi nesilwane nomhobholo wabophela uZuma amanqine enyathi wamqambela amanga. Wathi uZuma wakhe umuzi wakubo ewakha ngeimali ze-tax yethu umqambela amanga. uZuma ewakhe umuzi ngeimali zamabhizinisi akwaZuma. uZuma ekha lo muzi wawakha ngeimali zamabhizinisi akhe. Elekelelwa amaGupta ayekade vele ephile eSouth Africa uZuma engakafiki. Amlekelela ke kwakhiwa lo muzi. Kwasuka istate sayo eda more than 50 million eda i-security features lapha emzini kaZuma. Wena EFF waba nomona. Leyo nto wayenza ngoZuma asoze sayikhohlwa, bayokhohlwa abanye, thina soze sayikhohlwa. Ukuthi wena wangcwaba uZuma kumanje uZuma ulwela ukuphuma emgodini owamngcwaba kuwo. uZuma ususwa nje esikhundleni sobupresident ingenxa yakho EFF nabelungu bakhe ababekuthengile. Njengoba manje uwenze ngazuthi uyabazonda abelungu, wena wathengwa abelungu ukuthi ube against umuntu wakini omnyama umzondo uZuma uzumxoshise. Akazivumeke ukuthi lapho wawupay revenge. Kodwa iqiniso lithi wena Malema uZuma wakujezisela amacala akho futhi owawavumayo. Kodwa wena uZuma akukho cala wawumjezisela lona, wawumhlukumeza nje ngoba unomona. Wena Malema ukuthi ulandele usazi wawuvela unamacala ukuthi wena awukho okusazi wena. Wawuvela unamacala wena ukuthi wena unamaplazi kodwa kwasazi awuyihambisi tax. Wakulandela kuSARS. Wawuvele wena uphushi agenda yokumelana noZuma usakwi-ANC wena Malema. Ingakho uZuma wabona isidingo sokuthi ayikwazi ukukhonya zibe mbili inkunzi esibayeni esodwa ngoba wena ulwisa uZuma within the ANC. Wathi uZuma okungcono angikukhiphe kwi-ANC khona ukumlwisa kwakho kuzoqhama nangempela kwaqhama. Ukuthi wena wawuvela uzonda uZuma umlwisa uZuma wena Malema we-EFF. Ebese kuba yinina ANC. Imedia ivumile ukuthi yayithengwa abelungu ukuzonda uZuma ukunenza nimzondo uZuma. Umuntu omnyama njengamanje ozonda uZuma abelungu sebexolisile kuZuma.
imedia yaxolisa kuZuma kodwa iziphukuphuku ezimnyama namanje izonda uZuma